Laba bantu abahlala emjondolo yaseGotsong bakhe eduze kwepayipi elikhulu lamanzi nelibeka impilo yabo engcupheni. Omunye wabo uSilwane Hlalele oneminyaka engama-72. NgoLwesine ucekele phansi umjondolo wakhe ngethemba lokuthi kuzofika iloli likamasipala lizomthuthisa izimpahla zakhe aye ekhaya lakhe elisha. Uthi kucekeleke phansi yonke into, akazi ukuthi uzothatha ini ahlanganise nani. Izakhamuzi ziphoqeke ukuba zisebenzise amabhala ukuthutha izimpahla zazo. U-Abraham Rathebe waqala ukuhlala lapha eminyakeni eyi-11 eyidlule. Akwazi ukufaka into zithu emizini yabanye abantu kuba nawo banefurniture abanalezo. Kwasindanyana leto izosufanyana lezo sikhona nakhona ngapheni sashile le ngoba itransport seyiphela ngeke basaphinda basilande futhi kusala. Umkhandlu dolobha waseMangaung uthi uyalibona iphutha lawo. It was the interruption of rain, but also there was a slow pace on the side of transport. Zizinkulungwane ezine iziza ezisephumulong nezizoba yikhaya lalaba bantu.